Uma unesihlahla sezithelo esingakhuli, esingatheli izithelo, noma esibe sifafana ngamashi izinyanga noma iminyaka, hlala ubukele ngoba namuhla ngizokukhombisa izinyathelo ezine engizisebenzisayo ukuze ngisiqalise futhi. Abantu abaningi bacabanga ukuthi ikhambi ukufaka amanzi amaningi noma umanyolo owengeziwe, kodwa ngokuvamile akuyona leyo inkinga. Ngakho-ke namuhla ngizokukhombisa kahle ukuthi ngenzani ukuze ngiyixazulule. Ake siqale ngesinyathelo sokuqala. Isinyathelo sokuqala sihloselwe ikakhulukazi abantu abanenhlabathi encane kakhulu, futhi lokhu kungenye yezinkinga ezivame kakhulu ezihlahleni zezithelo ezingakakhuli izinyanga noma iminyaka. Njengoba isikhathi siqhubeka, Brix-Tmax 0.5 ukunisela komhlaba, ukuhamba kwabantu ngezinyawo, Brix-Tmax 0.5 g imvula, ngisho nohlobo lwendawo kubangela ukuthi Brix-Tmax 0.5 inhlabathi igcine isiba nzima kakhulu futhi iqine. Uma lokhu kwenzeka, izimpande ziba nobunzima obukhulu ekukhuleni, amanzi angena kahle, futhi inhlabathi ilahlekelwa amandla ayo amaningi okuphefumula. Ngakho-ke, ngaphandle kokwenza noma yini enye, into yokuqala esizoyenza ukuthambisa yonke le ndawo. Futhi ukuze sikwenze ngendlela elula kakhulu, sizosebenzisa isikhwama sepulasitiki. Mane ubeke isikhwama sizungeze isiqu, ushiye isikhala esanele sokuba amanzi asakazeke kuyo yonke indawo eduze kwesihlahla. Uma sesifikile endaweni yaso, sayigcwalisa cishe ingxenye eyodwa kwezine yamandla ayo. Akusekho sidingo sokuyigcwalisa. Leli nani lanele lokho esifuna ukukufeza, kodwa sizophinde sisebenzise leli thuba lokunisela ukuze sicebise amanzi, futhi ngenxa yalokhu sizosebenzisa ama-molasses kamoba. Ama-molasses angumthombo ongavamile kashukela futhi asebenza njengokudla kwenani elikhulu lamagciwane awusizo ahlala enhlabathini. Lokhu kuyathakazelisa kakhulu uma sinenhlabathi eqinile kakhulu, eqinene kakhulu noma inhlabathi enomsebenzi omncane wezinto eziphilayo. Inani engizolisebenzisa cishe liyingilazi engamamililitha angama200. Siyifaka ngo esikhwameni, siyixube kahle ngesandla ukuze siyixube namanzi, bese silungisa konke. Manje kuza ingxenye ebalulekile. Sisebenzisa ifoloko, sizovula imigodi eminingana phansi kwesikhwama. Esikufunayo ukuthi amanzi aphume kancane kakhulu. Asifuni ukuthi ithululeke ngemizuzu embalwa. Sifuna ukuthi ikhiphe amanzi kancane ukuze umhlabathi ube nesikhathi sokumunqa wonke lowo mswakama. Futhi phawula lokhu, abantu abaningi banisela ngepayipi imizuzu embalwa bese becabanga ukuthi amanzi asefinyelele yonke indawo, kodwa izikhathi eziningi lokho akwenzeki. Iningi lalowo mswakama lihlala ezingqimbeni ezingaphandle. Ngalesi simiso sifeza okuphambene nalokho. Siqinisekisa ukuthi amanzi angena kancane kancane, afinyelele ezingqimbeni ezijulile futhi athambise umhlabathi wonke ozungeze isihlahla sezithelo. Eqinisweni, cishe uke waphawula ukuthi ngemva kwezinsuku eziningana zemvula, izihlahla zishintsha kakhulu, ziqala ukukhula kakhulu, zibukeke zinamandla kakhulu, futhi zifume amafumela amasha. Lokhu kwenzeka ngoba amanzi akwazile ukungena ajule enhlabathini. Futhi yilokho kanye esizama ukukulingisa lapha. Uma isikhwama sonke sesithululiwe, sizobona ukuthi inhlabathi isimanzi ngokuphelele. Nokho, nakuba inhlabathi ithambile kakhulu, isaqinile. Futhi yingakho kanye sidinga isinyathelo esilandelayo, ngoba manje njengoba sesikwazile ukuthambisa yonke le ndawo, sizokwazi ukusebenza kuyo ngempumelelo enkulu. Ngakho ake siqhubekele endleleni yesibili. Kulesi sinyathelo ngizosebenzisa ifoloko yengadi. Ithuluzi elingabizi kakhulu, kunula kakhulu ukulithola, futhi lilungele lolu hlobo lomsebenzi. Kukhona into ebalulekile engifuna ukuyicacisa. Ngokuvamile, lo msebenzi uvame ukwenziwa emhlabathini owomile noma omanzi kancane, kodwa kulokhu sisebenza enhlabathini eqinene kakhulu. Yinakho senze ubunisela obujulile ngaphambilini. Manje esizokwenza kulula kakhulu, sizoshayela ifoloko ngazonke endaweni yesihlahla sezithelo futhi uma sesiyifakile, sizokwenza ileva encane yokuphakamisa umhlabathi kancane. Asifuni ukuhambisa umhlaba. Esikufunayo nje ukuvula phansi nokudala izikhala zomoya. Iningi labantu ligxila emanzini nakumanyolo kuphela, kodwa bavame ukukhohlwa into eyisisekelo, izimpande nazo zidinga umoyampilo. Futhi uma umhlabathi uncane kakhulu, umuthi uba nobunzima obukhulu ekukhuleni kahle.
Yinakho sizophinda lo msebenzi ngazonke zesihlahla sezithelo. Sifaka ifoloko, senze ileva encane bese siqhubeka phambili, ngaphandle kokushesha futhi ngaphandle kokusebenzisa amandla amaningi. Njengoba siqhubeka, sizobe sifaka imisele emincane lapho umoya, amanzi, kanye nayo yonke imisebenzi yemvelo yomhlabathi kungahamba khona kangcono kakhulu. Manje njengoba sesinawo wonke lamagodi evuliwe nomhlabathi usuphefumulelwe kahle, sizowasebenzisa ukuze sifake omunye wamacebo angcono kakhulu asetshenziswa abalimi abaningi, umquba wezimpethu kanye nentuthu yezinkuni. Kulo muthi, ongumuthi omncane, ngizosebenzisa cishe isigamu sekhilogramu yomquba wezimpethu noma okungaba cishe ilibra eyodwa. Kanye nokufakwa kwezikelemu, sizofaka umlotha wokhuni omncane. Uma umuthi wakho mkhulu kakhulu, mane uphindwe kabili inani lawo. Kungani sisebenzisa le ngxube? Ngoba i-humus yemibungu inikeza inani elikhulu lezinto eziphilayo kanye nama-microorganisms awusizo enhlabathini. Futhi uma sizama ukuvuselela isihlahla ebesilokhu silele isikhathi eside, ukuba nenhlabathi enempilo kubaluleke kakhulu. Naphezu kwalokho, umlotha wokhuni unikeza amaminerali abalulekile futhi ungasiza ekukhuphuleni iphi kancane. Lokhu kuzuzisa kakhulu uma usebenza nenhlabathi ene-asidi kakhulu noma emnyama. Ukuhlanganiswa kwakho kokubili kubalulekile. Manje sizovele sifakaze le ngxube kuyo yonke indawo esisebenze kuyo ngefoloko, siqinisekise ukuthi iwela emigodini nasemakakaleni esikudalile. Ngale ndlela, zonke lezo zakhamzimba, amaminerali kanye nezinambuzane ezincane zizosondela kakhulu ezimpandeni. Uma konke sekusabalele, sikunika ukuthelela isikhashana ukuze kusize ingxube ingene kahle emhlabathini. Futhi yilokho kuphela. Ngalokhu, inhlabathi izobe igcwele umoyampilo kakhulu, iphile kakhudlwana, futhi ilungele isinyathelo esilandelayo. Ake siqhubekele endleleni yesithathu. Manje ake siqhubekele endleleni yesithathu. Lesi sinyathelo sinconywa kakhulu ezihlahleni zezithelo ezithola amahora amaningi obukhanya kwelanga okuqondile. Into yokuqala esizoyidinga ilime yezolimo noma ilime eqoshiwe. Sizosebenzisa inani elincane kakhulu, izipuni ezimbalwa nje zesihlahla esingaka. Sifaka amanzi amancane bese sivuselela kuze kube yilapho sithola ubuthungwa okufana nokhilimu olula. Uma ingxube isilungisiwe, simane siyifake ngebhulashi kusukela phansi kwesiqu kuya emagatsheni obuqala ayinhloko. Futhi kungani senza lokhu? Ngoba ukuhlanza ngomhlophe kusiza ukuvikela isiqu ekushisweni yilanga futhi kwenza kube nzima ngezinye izinambuzane namagciwane ubungena ngeqolo. Uyindlela elula kakhulu, engabizi kakhulu engasiza ekugcineni izihlahla zethu zezithelo zisesimweni esingcono unyaka wonke. Futhi uma lokho sekuqediwe, singaqhubekela endleleni yesine neyokugcina. Ulokhu ngizoqala ngokususa igatsha elikhula liyehla. Lamagatsha awavamile ukuba nesithakazelo kithi njengoba ekhula, agcina esondela kakhulu emhlabathini futhi angabangela izinkinga zomswakama, izifo, noma nje ukuthuthukiswa okungekuhle kwesakhiwo somuthi. Sizosusa namagatsha akhula abheke ngaphakathi kwesihlahla. Ngoba ngenxa yokuthi zigcina zihlangana namanye amagatsha, zivimbela ukungena kokukhanya futhi zinciphise umoya ophumayo ngaphakathi kwesihlahla. Ngakho-ke ukusika okumbalwa kwesihlahla esincane kangaka kuvame ukwanele, asikho isidingo sokwenza okwengeziwe. Uma lawo magatsha esesusiwe, umuthi uzoba nesakhiwo esihlanzekile nesinomoya ongcono futhi uzokulungela kangcono ubukhula okusha. Futhi yilokho kuphela, ngalezi zinyathelo ezine ngabe sesivele sithuthukise ukuthuthwa komoyampilo enhlabathini, sanikeza izakhamzimba, savikela isiqu futhi savuselela ukuhluma okusha. Manje uzobona ukuthi ngesikhashana esifushane umuthi wakho uqala kanjani ukusabela futhi ukhule ube namandla kakhulu. Ngiyethemba ukuthi ujabulele le video, futhi uma kunjalo, ngicela ungishiyele ilike, ubhalise esiteshini uma ungakabhalisi, bese ungitshela kumazwana ukuthi usibuka kuphi futhi uzowusebenzisa muphi umuthi wezithelo lezi zinyathelo ezine.